Ah, ntwana yami, friend. Amani bengithi ngizokutext yami, bengisengishaya leli lokugcina. Lelisele yabo. Ara siskiphani ka. Ayilapho ka. Ushaya lokugcina. Yo, isho intwana yami le lasekuseni ka ngathi asinalo. Lasekuseni. Cha maka kuzophandeka ntwana ngazi kusasa nje asovuka siphele. Eyami. Mfana, asicedile mfana. Awunayo nje la. Sheshe sisicede. Akafiki abantu abankompayo. Hey, cha ungaze usho ka ungaze kufika abantu abankompayo ka uyazi. Manje manje ka uthi kakambani ka kakusasa ka kule 25 ngoba manje mina ngangithi ngifuna ukushayela iplate la ngithiwa ama-cry nice uthi uzobe wenzani ka hey ka azisho awungitshele uzobe wenzani. Eish ka yazi angicavi ukuthi ngizonyenzani vele amaka sekuzobonakala kusasa ka ukuthi kwenzakalani. Azisho. Sekuzobonakala kusasa. Ukuthi kwenzakalani angithola ngoba nami angikeni ka. Noma ngibhayizishe nje ngizoza ngizolanda le plate okhuluma ngayo. Ayizebe kasi ziyaphela sekuyisithila mfana. Mntwana yami yabona nami sesiwile no ka hayi. Ayi. Ya mfana mina ngibona ngathi sisobona umholo mfana. Ayi. Ngicabanga kanjani lento ayi. Sishayile ngasezinyile yabo. Ayi sobona kusasa ungakhohlwa ke mfethu uzwakala. Sobona kusasa fika ka. Shisa sobona kusasa. Ka ungangibhayizisi ne. Ungangibhayizisi. Mina vele uyazi mfethu angincane ukhenyeke. Ah, angathi ngifike kahle. Nginyawo ezinhle ke bafethu shapfele. Amana sishe lesila, sishe lesila zishe bafo. Mazongitshela, azishe. Mntwana yami ngizeke ka. Sobona. Afele mfana hayi. Ah. Manje machitana ngiziba vele. Ah mani bafethu asishe mani lesithila mani. Hawu kanti sishela kanjani bafethu? Hayi ikhamba. Abayithengayo ka. Masigibele uzokwazi ukushela abayithengayo ka. Sobona. Asobona.